Sanibonani guys, igama unqabile ngeniphathela amazibela asibongile ndadlaminis angomhla ka-9 September. Yo guys, hey kushubile. Nangoku nomalanga benokwenza. Hey guys, kuvuthwa amalanga lapha ya. Ukwenza besayiphetheka ipontshi. Wathi ngizokubuza kokugcina. Yini le? Ayiwa ngengizwe nomalanga. Wathi nomalanga sokhabase ngithi yini le? Wathi noma they are for protection. Wathi protection? Ngithi nomalanga, wena manje usufake ama-pregnant ngeyipontshi, wathi I can explain, they are for protection. Angithi angazi mina kwenza ukuthi ngiclumsy kanjani, bengifuna nje ukuthi lezi ipontshi zi-safeguard ingane uthi shut up man, kusho ukwenza. Wathi isiphi isibhedlela? Wathi nomalanga, ezama ukucabanga amanga ukuthi isiphi isibhedlela esiseduzana azosiqamba. Wathi ngithi isiphi isibhedlela esibiza ingane yami nge-medical waste nomalanga. Nomalanga, hey guys, inhlanzi ishelwe amanzi. Uma nawubona ukuthi abona-ke manje akusasiza ukuthi aloku aqamba amanga, wamana untombi waphansi ngedolo. Yazi bengithi usiyathandaza, kanti hayi uyacela ukwenza ukuthi ngicela ungixolele. Usungibambile sengiyaxolisa. Lapho kwenza bese ngezwa umshini guys, ubeloke ephefumula. Uboy ezama ukuhlanganisa ethathebeka ukuthi hawe ma kaze ngenziwa isilima isikhathi eside kangaka. Hayi kunzima guys, kushubile. Ngapha ke nangu nonje ngaye phela usethi uvakashela unomfundo uyobona phela ukuthi baqhubeka kanjani noBoyo uThemba. uThemba efika nje unomfundo vele ulwandle beligcwele intukuthelo. Wabona ke isithombe sokuthi indodana yabo ke iya excella vele ezifundweni ngathi ithole nomfundazo lapha ecollege. Wathi hawo size safika lesi sithombe, hawo siyabonga boy hayi lo mfana nje uya excella kena yonke into. Wamana athi unomfundo ingakho nje ulahle trophy yakhe emgqomeni. Wathi mina ngilahle trophy emgqonyeni. Wathi uboy usitholile isithombe esendwe uwenzeni. Uwenzeni umsendele isithombe wena ulahle itrophy emgqonyeni. Wathi mina ngiyenzanga leyo nto, usho nje ngayo. Wathi yazini iphutha lakho lonke leli. Wathi kanjani? Wathi wena lo ufundisa umndeni wakho ukuthi usiphathe njengezinja, usiphathe njengokhaphethe okusulela inyawo. Hayi cha uhlulekile shem, mina ngi-right ngawe, kusho unomfundo njengayo. Wathi uthi uyazama bandla nkosami njengayo ukumncenga athi mfumfu emteketisa ngendlela ehlezi amteketisa ngayo. Hawu kwanhlanga zimuka nomoya. Unomfundo wamshiya kanjalo ekhamisile ehlezi esihlalweni. Yo guys, aphela lapho ke guys amazibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye.